Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asike sibuke esinye isibonelo esosebenza ngo-30, 60, 90 triangle. Asibonela sengidwebile vele, ngidwebile i-angle yami noma umdwebo wami lona ngaba no A B C D E. Ya A B C D E. Ya ngigcine ku-E. Ngase ngivula nezimpawu zami zama 90 degrees. Ngase kwathiwa lana u-AB ulingana no-1. Kwase kwathiwa u-BE no-BD bayi-trisect ye-angle ya-ABC. Kusho ukuthini lokho? Ukuthi trisect-ke ake ngichaze ukuthi kusho ukuthi phakathi komdwebo wethu sinama-angle amathathu alinganayo. Kusho lokho-ke ukuthi u-trisect. Kusho ukuthi ama-angle ethu la phakathi mhlampe amathathu ayelingana isisindo sakhona. Okusho ukuthi u-BE base ubheka u-BE sengifaka u-1 ngala ngoba phela u-AB no-DC kuyafana nje, kuyalingana, uyakubona nje ngehlo usekude kuyalingana. U-trisect wami lona usho ukuthi u-A i-angle le iyalingana neyala neyala nakanjalo. Kusho ukuthi uthi nginqamule kanje ngithi 30 30 30. Ngobani? Ngoba kuthiwa ya-trisector ayalingana. Uma sekunjalo-ke elingana ama-angle ethu, sesiyabuzwa-ke kuthiwa yini i-perimeter ye-angle yami ya-BED? Kuthiwa yini i-angle yami yalapho? Awuthi-ke ngibe ngiqedelela ukugcwalisela la phakathi esikudingayo noma esokudinga ukuthi sisebenze ngako la. Ngino-30 bami abathathu lapha ngezansi ngoba kuthiwa kuyalingana. Ngibe no-60 bami abaphezulu base nezimpawu zami za-90 degrees. Ngoba vele ngizosebenza ngokuchaza ini u-30, 60, 90 degrees. Ngakho angizuzixaka kakhulu ngokuthi ngikhiphe noma ngizama ukwandisa ngifake okuhlukile. Asithi ngenze-ke isibonelo ngithi ngiyagqamisa lo mugqa ongezansi, ngiwugqamisela ukuthi ngawuwo esingathi sisebenza ngawo. Qala la. Khumbula ukuthi ithini umthetho wakhona noma i-formula siyazi ya 30, 60, 90 degrees yakhona, i-triangle yakhona ukuthi kuba yini? Kuba 1 square root of 3 2. Okusho ukuthi u-90 degrees ufana no-2, u-60 degrees ufana ne-square root sika-3, u-30 ufana no-1. Ngakho singahamba siyogcwalisela la kushoda khona. Sino-30 no-60 la. Sino-30 uthi ngiqale ngapha lapha ku-1 ukusho ukuthi ngawu-30 la ngaphandle. Ukuphi okunye nje ukushodayo noma singakugcwalisela? U-1 wethu uyalingana nani lapha? Uyalingana no-30 degrees kusho njalo angithi. Ya ngibona la. Nala singasho sithi-ke u-half angithi wale angle le elange eceleni ya-AB. Okusho ukuthi singavala ngokuthi sithi u-1 over square root of 3 base la ka-1 siqhubeka ngani noma sikubiza ngani? Siyagcwalisa manje okushodayo noma esesazi sesitholile ulwazi ukuthi kona ngabe kumeleni. U-1 umele u-30, u-2 umele u-90. Sizikhumbuze u-1 over 3 na-ke lo sesufake laphaya wona sothi siwujika kanjani? Nala singabe sesithi 2 over 3. Kodwa-ke ukusebenza ngendaba yo-half kuzosisiza na ekutheni sifike la sifuna ukuya khona ngokukhulu ukushesha. U-ED sothi usuchaza kanjani wona? Uthi 1 ngibe ne-square root sika-3 ngibe no 1 square root of 3 ngibe no half, ayina ukuthi u-half
square root of 3 base ngiba no 1 over square root sika 3 shuthi lapha esikhaleni sami sika E no D. Ngizovala ngaloko. Asike sibone ukuthi iperimeter yethu le ekuthiwa siyithole ya B E D ya bed soyithola kanjani? Siyahlanganisa konke sinako la ngaphandle ngoba iperimeter ngithi ukuhlanganisa konke ngaphandle kubiyelwe. Sibala ukuthi kungakanani. Sino 2 over square root of 3 sibe no square root of 3 sibe no 1 sithi minus 1 over square root of 3 sithi plus 2 asibona ukuthi kuhlangana kanjani ke lokho. Ngano 1 over square root of 3 ngoba yini ngoba u2 over square root of 3 minus 1 over square root of 3 lapha ushiya no 1 over square root of 3 base ke sisane square root of 3 plus square root of 3 plus 2 base siyadlula sibe no square root of 3 over 3 plus 3 square root of 3 over 3 plus 2 base sisusa kanjani ke sibona ukuthi khona okungenayo sino over 3 ababili manje sesingasebenza ngabo lapha phambi kwa square root of 3 lapha kuyafana nokuthi kuno 1 sesino 4 square root of 3 over 3 plus 2 esingakugoqa njengempendulo yethu u4 square root of 3 over 3 plus 2. Ngiyazi abaningi bazofuna ukuthi behlise isisindo saloko kodwa angenani siyayibamba lapho.